Hayibo, kazohalula uba i-PR. Yazi ngicabanga ukuyeka yonke lento vele kuyoba i-PR manje. I-PR phela ithi yona ayigaranti ukuthi izokutholela i-sponsor, ayigaranti ukuthi izokutholela i-interview eradiyweni ukuthi upromote i-show. Because ngithe ngifuna i-PR, ngifuna ukupromote i-show yango-24 August eCarnival City. Ithi i-PR hhayi ayigaranti ukuthi uzoyithola, kodwa u-15,000 uguaranteed fanele uthole. Hayibo. Ngimna kanjani indaba ungahambi kuyodlala ilotho-ke ungayibambi kodwa uhambe uyoclaim u-60,000 wakho ukuthi ngicela u-60,000 awuyibambanga ukuthi hayi mina ngidlalile mina. Bokutshela kahle lotho ukuthi ucathi siyadlala nala uzokuthiwa kudlalwa ilotho. Siyakubona uthatha ama-chance. Asifuni umuntu ozogcina esifune ngoba nakuthi ube yi-PR u-applyile wawuthola umsebenzi wokuba yi-PR. Ingakho usuyi-PR. Hayi ukuthi u-applyile wasuthi usuyi-PR noma ungawutholanga. Uzweni uyi-PR ulindele ukuthi uthole i-income month end. Ngabe sonke sinama-medical aid phela kuthiwa hayi ngine-medical aid nami ngiyayifuna noma ngingasebenzi noma ngingenamali kodwa phela ngiya-applya. Kodwa khona ngiya-applya phela. Hayibo, akusebenzi kanjalo. Okay, asibece indaba yokuthi PR i-title asiyisuse. Nendaba yokuthi wafunda u-NSFAS amajazi u-rooms asimkhiphe nje simbeke eceleni. Sifuna la umuntu ozosithelela i-interview kuma-radio stations amakhulu, Ukhozi, Metro FM, KFM, nawo wonke ama-radio stations amakhulu. Athole i-interview sitshela abantu ukuthi kune-show ngomhla 24 August eCarnival City bafike. Yabo. Enkulu kabi leya ndawo ukuthi singathola umuntu ozothi yena ugcine uyifunile yena. Kodwa phela mina ngiyifunile-ke i-interview ukuthi angitholanga kodwa ngiyafuna u-15,000. Hayibo, osibamba inkunzi phela. Shuthi nami bengingayifunela phela uma ukuthi akugarantiwe ngoba nami ingakho ngingayifuneli ngoba angikho sure ukuthi ngizokwazi ukuyitholela. Ngiyifuna wena ukuthi ungitholele. Ngake nginasibeke eceleni indaba ama-PR nani ukuthi NSFAS ijazi yabo graduation u-MC asikubeke eceleni konke lokho khulumela abangani asimbeke eceleni. Sithi yabo nje makuthiwa uyofika kuqala uma kuthiwa uyoqeda kuqala ube inkosi senza leyo nto ke manje ozositholela i-interview ku-Metro FM, ku-Ukhozi FM uyena ke ozothola 15,000. Uthi uyi-PR noma uyena sakhuluma ngaleyo nto manje. Yabo ngoba phela izosibuyisela emuva. Sifuna kwenzeke i-show, sifuna kufika abantu kwi-show. Bazi amathikithi akhona e-computer kit aqala 150 rand. Leyo nto soyisho eradiyweni. Asifuni umuntu ozothi uzositholela i-voice of Thembisa. Uyezwa nayo lento ithi i-voice of Thembisa kusho ukuthi igcine ethembisa. Asikhuluma nani basethembisa kuphela la. Bese ngcono ke noma kwizwi lomzansi. Okay, nalo izwi lomzansi ligcine eThekwini kuphela. Kodwa izwi lomzansi asikho kodwa lapho. Kodwa izo zonke lezi zinto ezenza isho igcine ingabanga right. Ukuthi kube khona umuntu ozokutholela i-voice of Thembisa. I-voice of Thembisa isethembisa yena uhlala eSoweto. Mina ngihlale e-KZN. Into isho ise-Braxpan inhlaka nje into engahlangani yonke leyo. Izo zonke into egcina kufika abantu abawu5 kwi-show. Ngobani akwenziwanga kahle into. Vele kwathatha abantu abathatha i-poster beyibeka i-poster enkulu beyibeka kwi-venue. Bethi abantu abeze kwi-venue. Bayibeke khona kodwa kwi-venue. So hayi bazoza. Kwenziwe i-poster nesithombe esingacaci esingabonakala ukuthi wena kuthiwa hayi umuntu umekwazi uzokubona umuntu okwaziyo. Umuntu nje mayekwazi futhi umuntu mayekhonzile nje uyakubona. Ubona nje ubhekele umuntu asenze kanjalo. Sifuna ukwenza yonke into ngendlela e-right. Yabo. Sifuna umuntu ozositholela i-sponsor, ozositholela i-PR, sifuna i-PR. Sifuna umuntu ozothola i-show, i-interview. Umuntu ozothatha uHeshe Mpemu, nawo uHeshe Mpemu ube lapha Okhozini. Udlale lapha kuMetro, yabo. Because uHeshe Mpemu ingoma le. Kukhulunywa ukuthi ku-top 20 Okhozini, kukhulunywa ukuthi ke idazi inkana ayifuni nje ukusuka ku-number 1. Iyadaza kukhulunywa ukuthi nje nawo uHeshe Mpembu, yabo, kuyabatshazwa. Sifuna umuntu ozokwenza leyo nto ke manje hayi i-PR ngoba manje leli gama leli inkinga. Umuntu mayesathi uyi-PR usefuna imali engenzanga lutho. Hayibo. Ubheka sonke sama-PR.